singayiboni impilo yentsha yesimame. DJ Calvin, holy Calvin. Sure. Ngibambe ifoni lona. Uthi ngiphile. Mama, Hello baba sonwabo. kwenze njani wangifonela ngalezi ikhathi zasemini? Kwenzakalani? Awu baba. Siyakhuluma nami kanjalo. Ukuthi ngibhizi lana. So, khuluma ke. Uyicala yena into umyeni wakho nje. Wakhipha inkonzo wayishaya zaphilela ekhaya. Phela sisakwazi kulamalanga ekhaya. Nje ngiphazamise emithingini enkulu kangaka. Ungiphazamisela unginqoma ngobudoda bami. Usakhuluma ngemeeting. Isihamba ngohlelo yakho Faith. Ukhuluma ngani manje? Ufaith waphi lo ukhuluma ngaye manje? Cha. Ngisho lo bhekisa amabombo kuyi njengamanje. Myeni wami. Hey Magatsheni cha empeleni angazi ukhuluma ngani mina sithunzi sami yaza ngazi. Cha. Kodwa mina ngiyathi ngiyazi ngikhuluma ngani. Awubheke nje ngiyathi umncane sekhulu kanjani. Awu kodwa Magatsheni amuhle. Ubekwa yini manje lana? Inyawo baba. Ya. Inyawo baba sonwabo. Besikhona kodwa nje isidingo sokuthi uzosukele udrive indlela ende kangaka uze la uzongigada nje. Ikona ongakusho vele lokho. Engawala amanyala engikubambe kona. Ngona ongakukhuluma kumina lokho. Amanyalani manje la ukhuluma ngawo? Engazi kodwa nawe usubona nesindeni yakho nje manje. Nale ndawo kuyona ayikho right for wena mntana. Asanda. Awu. Le ndawo uthi ayikho right for mina ngane. I-right for wena. Yazi ngilambe igadi ngicela usambeni sokundawo kuyo. Khona uzongitshela kahle ukuthi ubekwa yini la. Ufuna kuphike la kunokudla okusheshayo. Ngifuna ukwenzela lokho nje unyathi Hayi. Ithini gacha? Ithi funani? Isifuna Ha! Hayi inkunzi yomvemo ke le. Hayi asiphuthume mama, ingazidubi ingazibonakala. Habe, woza ingazidubi. Awu. I'm back again. Hey, Ringo man. Oh, hi.
Let's hear. Hayi. Awu makhelo. Sifoke sibuyile man. Sibuye emathuneni. Yeah, I'm back. But you shouldn't be calling me a ghost. Because you are the one who's taken the ghost. Lalela la ngisazi impela isingisi. Kodwa yabona ngiyawazi ukuthi uTiki usho ukuthi ngisacile mina. No. Ungathi ubuya nje ufuna ukuthola amathonsi abantu khona nje. Hayi, asila. Hayi ngamanje. Uyazi ukuthi angimnaki uMakhelo. Mina bengithi think. Ngilowa ngeke uzokuqhatha nesimbamba. No. Mina bengithi think of me having a girlfriend. Hey, nako-ke. Soze wena ube nentombi. Hoyi, lutho khohlwa. Hayibo. Okay. Wena waba noFaith. Manje unoMakhakeni. So nasithi bengithi cela ungigcoba na. Ngikwenzeni ugcotshoba manje? Ugcotshwe mina wena. Ufuna ugcotshoba? Awu uxolo. Awu kwabenye out. Boya bani? Boya benye out. Yewe, boya benyathi man. Yasas. Buya nje emakhaya. Ufile manje. Hey. Double trouble. Manje lesi ngisami ngizomele shisele. Ngifika sengishaya ngempama. Hayi. Kodwa ibona bangasazi isingisi. Sini? Uthoba ungasazi isingisi? He? Double trouble. Triple trouble. Waphinda nesingisi. Osala wena. Ezokubamba lo. Chaza. Ring of the main point. Wena enza umsebenzi lo engofuna. Lento engitshela yona ekhiyeni. Thola izinto ngaye lo. Yona into engifunayo leyo. Lethi ishonela namhlanje. Yonke lento engifunayo sengiyayazi. Hayi ungangibuzi imibuzo wena manje kanti ikhokelela. That's good. Hawu, nangu laduma. Laduma, ozala phe. Ya, sindoda. Bethu awumazi mali mrengo uthusela samuha ngala. Angeke bala ngimazi, hayi namazi. Awumazi uthuwa ngale usuki. Usohlele futhi. Thutela samuha ngapha. Angazi. Hayi mazi bana. Mazi. Lavela lapho ngifube. Yini manje? Kumbole mfumo yetu yetu kumeqala mpaka simasela. Serious. Ufuna ufundise ifani. Ushana mesifana. Ngiyafuna ukwazi. Uyabo? Uyabo? Uyayibona ukuthi uyenzile? Uthilike mina manje, he? Khuluma. Awumiye ngimthanda. Themba lo. Uhlala ngapha. Hayo, namsomasela khona umazi ngethu umazi wakho. Umazi ngani? Awuthi ehlala ngala wahamba manje umazi. Manje mina ngizomasela. Hayi washuka ngapho. Uhlala. Awashuka ngapho. Hey. Listen, go ringo la. Ngifuna mali mrengo. Uringo ubehlala ngala. Sala lapho. Ya, uringo wamuva. We hayo ma. Yini? Hayi cha uchaze bethu. Umtshengise umuntu. Ayike, bona malu. Uyayishisa. Yokugcina sesile umazi ukuthi ba. Uzomazela bese wena inke. Anoringo kwamanje. Usabhizi lapha endlini. So, Ubhizingani. Bizingani. kwaseswaplo. Khohla uringo ubhezi. Wena uthathwe iphoyisa ongitshela ukuthi ngathathwa apha. Awusele ngisho nanomfana noThizo wena. Hawu. So, what do you guys do to have fun? Wathatha phike lo. Usasikhulumela ngisho ingisi. Kanti bayawazi izindaba. Yena ethi ngifuna ukwazi lento ukuthi yenziwa kanjani, idlaliswa kanjani le. Ya, kunjalo. Imiyalelo ukuqhamuka kumina. Ngaso sonke isikhathi. Izwi liphuma kumina. Ungathathi ukuhlanya kwakho, ukhiphele lento bese uyayibhekisa ngaphandle kwegama lakho.
ngoba lento ibuzwa ishayelelwe right. Lalani madoda, nazi inkahlamba la phansi. Indoda ayiqineke ngibona ukuthi indoda ngempela iqinile. Iyakwazi ukubamba inkahlamba. Yibambe nje impela yazisha, ya? Alright. Nawu umyalelo wokuqala. Njalo unohlezi ukwazi. Yabona-ke ile nto ke ngikhuluma ngayo. Ayilani lana. Ilula le. Thatha inkahlamba uyibhekise ngqo la ubuka khona. Ebese uyashaya. Mana. Oh. Yabona-ke sewukahleke manje. Soqala ngoyedwa kuqala, right? Wazi-ke baba ukuthi uma ushweba mina ngeke ngishwebe. Uma ushweba mina ngeke ngishwebe. Efuseke isihlama singagcwali izinto. Enza into okumele uyenze manje baba. Very lucky. Ya-ke ndoda. Washweba. Mina ngeke ngishwebe, ngiyakuqinisekisa lokho. All right. DJ Catboy.